Nginibingelela ngiphinde nginamukele kuNyakadinga TV. Umqali wale channel sacela uchofa ibhathini elibhalwe subscribe uzoma ngiqala ukuthola izindaba kule channel oyithanda kakhulu Nyakadinga TV. Bafowethu-ke lona ngo-part 2 wevideo engangiyifakile ekuqaleni kwaku-part 1, lena ngo-part 2. Le nkulumo engaphelelanga lapha ku-part 1 uzoyithola kuye wona lona u-part 2 bafowethu. Ngicela bafowethu nilandele le nkulumo iziqede nya ngoba nazo ukuthi igaba ngegaba ngenxa ukuthi angifuni ukunibhora ukuthi lokhu nilalela lokhu nilalela koze kuphela idatha leni bafowethu. Kodwa nje lena ngu-part 2 wevideo yokuqala engangiyifakile. Ngicela uyilalele uze uyiqede uzothola imessage enkulu ngoba sazi ukuthi ku-part 1 bekukhona ukade kukhona nalona ku-part 2 iqhubekela kuyo. Ngiyabonga bafethu, ngakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni share. Ngiyabonga. Manje mhlambe njengoba ungazi awungichaze njengoba ungamazi ukuthi ubani awumchaze ngangamazi baba ukuthi ubani waqhamuka nje ngizoqala lapho uqala kuzozwakala mangiqhubeka efaka umjevo omhlophe efaka isigqoko wafika lapho wangivula ingubo wathi awukhala ngapha namthulimile kangaka wathi kodwa thina bese sikuzwile ukhala wakhe emazulwini ukuthi uzonqunya umlenze ngeke unqunye umlenze usazophila thesuka lapho baba baphuma wanyamalala ngaphaphama ngayibuza ukuthi kodwa lo muntu ozohlekisa ngami ngisemzimeni omngaka ubani kuthe kuyala ngithi ma kuyala ko 11-12 wabuya lo muntu ubuya ngesibonakaliso kanti into yenza ngempela wabuya ephethe isikhwama sesicwebezela ngapha sathi briefcase nebriefcase ngapha wafika wabeka phansi wathi mfana wami sengibuyile wathi uma bekubuza abantu obatshela ngakusasa ukuthi bekufika udokotela igama lakhe loshembe wafike wabhula ingubo wasese ekhipha ithawu into eyindwangu nje emhlophe wasesesula usula ithambo wathi wangakasuli wathi mfana wami uhlala ukhala kakhulu uma unesi beqaqe ibhandishi wathi namhlanje ngeke uzokhale ngizokufaka umjovo wami nawasezulwini ngeke uzokhale wasesekhipha isigqoko lesikhathi ethi uzongifaka umjovo wakhe wasezulwini wayesekhipha isigqoko ekhanda wasesekhipha isigqoko wasibeka esifubeni mayisibeka esifubeni waseseqaqa ibhandishi waseqaqa ibhandishi alekhathi liqaqa ibhandishi laliqaqeka nje ngangakubuza ubuhlungu alekhathi liqaqa oyena ibhandishi ngalekhathi liqaqa oyena ibhandishi ngangabuza ubuhlungu wathi uzonginika umjovo wakhe wasezulwini owakhipha isigqoko ekhanda wasibeka esifubeni cha ukuthi kwakuyiwona kumjovo akunika wona usibeke esifubeni sakho yebo sibeke esifubeni wathi umjovo lo ngunika wona hlalo kakhulu abantu mabeqaqa ibhandishi kodwa namhlanje uzokhale wayise ekhipha indwangu wayesesula ukorobha ntamkhulu ukorobha ithambo warisula elode eshile ethi uma bekubuza abantu ngakusasa ukuthi bekubani ofikile la nobatshela ukuthi bekudokotela igama lakhe loshembe mayiqeda ukorobha ithambo wasesekhipha esikhwameni sakhe wakhipha into ezazingcungwana nje engakanyana kude waseyikhipha lezi zinto waseseqala ngapha ithamba yonke le ndawo le umlenze yebo emlenzeni wayibeka wasesema lapho wasebuka wathi lento enginika yona banami ngunikeza imthambo emisha sezulwini umlenze wakho uphelele eziko wonke wathi kodwa ngunikeza imthambo emisha engifike nayo engiqhamuka nayo ezulwini hayibo angazi mntakamkhulu ukuthi sebengasho kabayi ukuthi masithi ushembe umuntu angicabanga ukuthi khona la imthambo umuntu ongayithola khona emhlabeni hayibo imthambo wayibeka wasesekhipha wasevula isikhwama la esikhwameni mayivula khona uyabona uflower masushovile usuhlangene kahle yebo usuhlangene kahle lento ayinjalo iphishi nje ishoviwe kahle waseyithatha inamathisela la ngezansi wathi ngunikeza inyama
entsha ngifuna lo mlenze wakho ulingane nalo munye ayikho into ongeke uzuyenza uzophila kodwa uma ubekubuza ngakusasa bethi bekwenza ubani befikile obatshela befika udokotela igama lakhe liushembe elode eshilo kanjalo wayibeka lenyama uthe mayifika la phezulu wathi awucishe ngakhohlwa ukuthi nedolo lakho luguqa liphelele emlilweni wasekhipha ngiyayigangangana nje ayingakanyana wathi usecishe wakhohlwa ukuthini cishe wakhohlwa ukuthi ingishiya idolo angisenalo liphelele emlilweni wayesekhipha esikhwameni into egangangana yayingaka waseyibeka la edolweni wathi ngunikeza idolo elisha mntwanami lokuguqa wayibeka wakhuphuka nayo wasesevala wathi egcineni mayiseqedile wathi uma bekubuza abantu obatshela ukuthi befika udokotela igama lakhe liushembe inkosi inyanga yezulu ngaleso sikhathi inyanga yezulu baba yayisiyakhothama mozukhumbula yebo okhomba ukuthi ushembe akafi ushembe akafi ushintsha inyama kuphela ngaleso sikhathi inyanga yezulu bisiyakhothama sekuhlela inkosi uthinge ehlalweni wathi uma bekubuza abantu ngakusasa obatshela befika udokotela igama lakhe liushembe inkosi inyanga yezulu wazisho kanjalo wayesephuma esehamba ekseni mntakamkhulu kunonesi lana waba nenhlanhla kodwa egcineni ngicabanga ukuthi waba nebhadi ngoba kuye kuthiwa ukulahlwa yilokhu khanya kufikile abantu bayakuthanda umnyama Iye ngithi kwesinye isikhathi mhlawumbe ngenzeka ukuthi asiminyiwe sonke la. Kwenzeka la lo nesi. Lo nesi lona uyena owayeqaqa ibhanji ngayizo owazi isimo sami ngifika yonke into wayazi ngami. Kodwa ngakusasa wathi mayifika ekseni. Wafika ekseni mntakamkhulu ngilele ngibhekise phezulu inkosi la ebusuku lo muntu ofika ebusuku ake ngisho nje kanjalo yeah. Uqaqe ibhandisho walijikjela phansi kwase kuseni ibhanje seliphansi mayifika lo nesi wathi hawu uba lo muntu oyinuka nje notshinga ibhandisho phansi ubuthongo nami babuya ngoba sengiyakazisa lo nesi ngalekhathi ngiphaphama umzimba wami ndiwonke lobhlungu obungayizolo angisabuza kodwa manje wayifikele emlonyeni kumina ukuthi ake ngikhulume ngithi hayi khona umuntu ofikile la ebusuku nesi wathi udokotela igama lakhe liushembe unesi kwathi akangile ngifele esibhedlela King Edward wathi unesi kusho khona mfana mthi umlilo usiyagulisa eganda suhlanya ngempela akaze bekhona udokotela lawo akakayiboni into eyenzekela ingubo ngisayibekela sambozile yebo kodwa nami angezwa lutho olumehluko ongathi mhlawumbe ngempela khona into ebiyenzeka ngempela yini ngiyabona kodwa ngiyezwa khona ukuthi hayi awufani nezolo afana sensuku athini nesi ethi unesi usugula ngempela mfana akekho udokotela lana oshembe usuyahlanya wathi kunesi mangivuka ngihlala nje isinqo waqala wathuka wahlehla hayibo kwenze njani mangivula la emlenzeni lapho wathuka khona ke waze wobiza abantu bonke wabiza udokotela kanti udokotela lo uzomfaka umlenze usefikile nawo seduze la uzokunquma umlenze ma efika befika abantu kwenze njani mase ngiyakhuluma ngithi hayi kufika udokotela umuntu la uthene ushembe kanje usuku neseze kumina ngingakhuluma ngakho sekufike nabelungu labonke abantu ethi unesi lalela ndodana ucela ukuthi ungasho ukuthi umuntu ofike lapho ushembe thani uJesu ofikile wazokusiza ngathi mina ngeke ngikwazi ukusho lokho imina phela ngisindisiwe lana bafanele ngikhulume iqiniso ukuthi ubani ofike lana yabo unese ngivimbela ukuthi ngingasho ukuthi ushembe ngoba sekugcwele nezikhulu manje zesibhedlela sekuyinto ebukwayo izwe manje sekuyinto ebukwayo izwe manje ukuthi sekwenzeke sefanele ngikhulume iqiniso phela abelungu ke baba basheshe ukubona uNkulunkulu basheshe babona belungu babesondela bengibamba bethi ake ngihambe ngiyathela into engasayazi ngihlehle kanjalo bethandaza belungu bethi shembe sikubonithi uNkulunkulu namhlanje sekubonile ukuthi uThixo sasilindele ukuthi uNkulunkulu uzobuya namhlanje kanti sihleli naye eSouth Africa uNkulunkulu baba ngaphila lapho kodwa ngeke ngesikhathi ngizoxolisa mntaka baba kodwa ekuhambeni baba kwesikhathi
isifo sokuwa asisheshanga saphela kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wayefuna ungikhombisa ukuthi uShemba akafi. Ngabuya lapho ngaya emthandeni emva ukuthi abelungu sebehambile beyehleni beyobona lo Shemba wenze lento. Inyanga yezulu iyafika baba esibhedlela eKing Edward. Kodwa abelungu baya ebuhleni. Bafica umfundisi uNgema, khona umfundisi uNgema wangapha ngithi. Yeah. Kwakuthiwa uNgema wobho. Yeah. Wabangeni yathi inkosi mayobika umfundisi uNgema uShemba baba yikho into engayazi. Yeah. Lapho umuthingo lathi hayi ngemangenisa lobo bafundisi. uNkulunkulu uyazi ukuthi bazothini. Bangena ngaphakathi mabefika ngaphakathi uthingo laphuma lashaya isimali lathi inkosini impusisa labuyela ngaphakathi. Babuzana belungu ukuthi hawu lo umuntu onjani lona. Obani laba belungu babe yini babezokwenzana abelungu bakuyizikhulu baba zasesibhedlela. Zifuna ukuzobona lo kuyena okusizile bazobona lo muntu owenze lento. Beza ukuthi uShemba usebuhleni. Yebo. Bayitshela ukuthi inyanga ezulu esaphila. Yebo bafica uthengo lenkosazana. Isifo sokuwa baba ngasiqedwa inkosi uthengo inkosazane ngiyonikelwa ngopondo. Makuthiwa uShemba ufuna imali yomuntu angazi basuke besho ukuthini. Imali yachitheka over 20,000 ngilasho. Kodwa isifo sokuwa ngasinda ngo2 kuphela kwakusemthandeni ngaso sikhathi inkosi semthandeni ngathi ngiqhamuka khona ngihamba nomshumayela ukhuzwa wasemthandeni engilethile uthengo lavedane ngingakakhuluma lutho lavedane lathi uthengo lenkosazane beka la upondo wakho utshela uNkulunkulu ukuthi ungaphindi ugule ngamphindanga baba ngagula from 2006 lusemthandeni ngaphila lokho ngiphindanga ngaze kuze kube manje kuze kube namhlanje. Amen. Isikhathi siyahlupha. Isimo sezwe ngoba kade nifikile isimo sezwe indlela okuyiyo amazwi okuvala nokusonga. Kumuntu ongazi ukuthi uShemba ubani ngalento uShemba kwenzele yona. Ungathi uShemba ubani? Baba ngithi abantu abanganaka amaphepha. Benganaka ukugxeka. Yathi inkosi inyanga yezulu yathi la ekhaya libandla ngeke lisakhula ngaphandle kokugxekwa. Into yasezulwini iyagxekwa. Ngisho uJesu Kristu babemgxeka abantu. Besho yonke into abayithandayo. Kodwa bamlandela abantu ngoba ivele ezulwini enza imanga zakhe. Namhlanje ngithi baba abantu abazi ukuthi uShemba usebuhleni. uShemba ungaphi? uShemba wazi bonke abantu bakhe. Mase ngithi mntakamkhulu ngithi engathi uNkulunkulu engasiza ukuthi singanake izinto eziningi zomhlaba ngoba uShemba wayengeke enze ukuthi ngihambe makuthiwa umuntu wasemhlabeni. Mase ngiphinde futhi ngizobonga insizweni engihamba nayo abathu baba uZulu. Ebe nomoya kaShembe kakhulu ukuthi ikwazi ukungithatha ingilethela empangeni station. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe ebusise enike konke ekudingayo. Yebo baba ngicelele nje nezwi la ngithi ukuthi uNkulunkulu ngathi ngalikhumbula kakhulu. Umnazaretha abantu bebone abantu abaningi lapha emahlabathini ngibona begijima kakhulu nezinkonzo izezinye. Sibonga kakhulu uqhawe lezulu. Sithanda uNkulunkulu ngaba nawe akubheka akuthande akufukamele.